Wengenza ukuthi ake nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Igama lami ngumsize aka Inkosi Yoward. Uma uqala ngale channel qinisekisa ucizile subscribe uthola zonke izinto esiyiposta kuyona ke le channel. Sekusuka umsindo ey'nkundleni zokuxhumana emva kokuthi igcwama elisha liveze ukuthi alisayi-ke komunye womcimbi obuzokwenzeka lapha ke eGoli. UMthandeni uposte kanje ekhasini lakhe la Facebook ethi-ke thina-ke singumthandeni ongagwegwesi sizobe singekho kuleli hlathi lomcimbi. Isizathu sokuqala nje okungaveli kwegama lomfana wangakithi uSminoff kuyacaca isinqa-ke somcimbi lesi. Lokhu nje kukodwa kungenze ngashaya amakhala ngalento yabo kunephunga-ke lekhwapha nonyawo la. Ningayi-ke kule nto nama ngifuthi angiyikweleti kuchazela muntu uNkosi ayilandi-ke iyanquma finish wayesebhala kanti abaseDubai-ke besiyiphendula-ke wey'ngane zakwethu yathi-ke cha-ke webhuti ngelinye ilanga bothi uma-ke ukhuluma uvikele kakhulu okungowakho kuqala before-ke udicilela imizamo yabanye abantu-ke phansi. Yebo-ke kuyahlekisa kuwe noma-ke nakwabakulandelayo kodwa-ke you are destroying imizamo yethu. Bekuyinje ukuthi angizi kulo mcimbi ukuthi uyihlathi wena-ke ungena kuphi ngalokho. Ngeke sifele ukungabe bikho komuntu owazinqabela yena ukuqashwa ngale ngqondo yakho omfundise yona ukuthi onze wathatha iself entsha iprize-ke iyakhuphuka. Kuyanyanyisa lento oyenzayo bekini obuyela kithi thina-ke sihlelayo cha wawukhona bo uzubiza umcimbi wethu ngesinqa ngoba nawe ubhakishile wazi-ke ngesakhe isinqa. Cha-ke wena bhuti uyayidinga-ke i-PR. Kubhaleke uNtu yaseDubai lapha-ke ey'nkundleni zokuxhumana.